Sanibonani guys, igama ngiqobile ngiphathela amazwi la inimba angumhla ka-12 August. Guys, uzethu-ke namhlanje uvuke ekuseni ekwi-good mood ugirl. I-mood nje ukuthi like uzokwazi ukuthi ayibambele umntanakhe mathupha, akamdingi udadewabo uThokozile, akamdingi uThumeka, akadingi muntu yena. She's got it under control. Guys, uthe lalela nana, namhlanje mama uzokugeza, okay? Ngizomkhombisa ugogo uThumeka ukuthi mina ngiyakwazi ukuyenza lento. Nangampela-ke guys-ke waqala ingane wayikhumula ugirl, wabeka amanzi, waweza ukuthi ngampela afudumele. Guys, uqale kahle ugirl, wafaka i-Dettol emanzini ugirl, hayi waqeda wayikhumula ingane, ingane wayifaka emanzini. Uthe ifaka ingane emanzini, angazi noma amanzi besefudumele nakuyena. Ugirl waqala-ke manje wabanjwa isithongo, walala ugirl, wanquphazela ugirl, waphaphama ugirl, in between waphinde walala ugirl. Kuthe ekugcineni ugirl walala ngampela ugirl, wakhohlwa ukuthi kunengane la emanzini. Ingane ibisigwiliza emanzini. Kwafika uThokozile-ke ebuya kuSteve, wayikhipha ingane emanzini ngokushesha, wathi ayibo wena uyahlanya yini wena Zethu, uyahlanya yini wena, uzobulala ingane. Hayi uZethu uyaphaphama-ke usethi hayi mina bengingambulali umntana, bengithi ngiyamgeza. Ezama ukuchaza. Guys, ugirl uyagoyisha, akupheli-ke lapho. Kuka kwathi mase sekuhamba isikhathi-ke ugirl wayibeka ingane esifubeni-ke eyishushuzela, ingane yalala, naye walala kusofa guys, ingane iphezu kwakhe esifubeni. Okay, angiyiboni inkinga lapho cause ingane ibileli kahle esifubeni, ibingakinyekile, kodwa ngenxa yokuthi belele kusofa mhlampe ukube bephenduka bezowana ingane. But anyway, asikho lapho. Kufike-ke uThandeka this time around, uma kaXolani phela, ezobheka ukuthi-ke ngabe baqhuba kanjani umama nomntwana. Uthe mebona ingane ileli phezu kwesifuba sakhe, wangaba happy, kodwa-ke wangafuna ukuphazamisa cause uThandeka is very gentle. Ukube bekufika uThumeka laphaya, ho uZethu bezovuka ngenkulu intethiso guys, bezothi wena Zethu lala kanjani nengane, yabo. uThandeka no akayenzanga njalo. Umane nje wayithatha kahle ingane ngesineke, wayisusa esifubeni sakhe-ke uZethu, wayibeka embhedeni wayo, waqeda wahamba ugirl wayoklina laphayana ekhishini, waphekela uZethu, waklina idaningi. uZethu uthe phaphama nje, ingane isiklini, isigeziwe, ingane isiphishiwe, ingane isishintshiwe, yafaka ingubo efudumalayo, yancela, yaqeda yaphinde yalala okwesibili. Waqeda naye wamphekela ukudla, hayi ukudla kufudumele guys. uZethu uvuke nje sekumlindile, wadla uZethu kakuhle kwanjeya ya. Guys, ivizitha-ke elifikile futhi lesibili bekuma wethu. Uma wethu bephethe uTeddy Bear omkhulu ongaphezu kukaZethu, ephethe-ke noKarabek abaney'ngubo-ke, kuphuma le eZondo Technologies. uShila wathi hawu unjani kodwa, konke kuhamba kahle? Wathi ngi-right, ngabe uMr Zondo sengireplaceile yini? Wathi no akakureplaceanga, futhi nje wena thuthi i-maternity leave lakho yonke into izoba right. Hayi-ke guys, uZethu uqalile-ke manje wakhalela uma wethu, wabuhlambuluka ugirl, washo ukuthi uzizwa sengathi-ke ingane yakhe le kuthiwa-ke okuhle ayimthandi cause ngaso sonke isikhathi ifike ikhale ebese khala kanye nayo. Mase sithuli uyaphenikha ugirl, ephenikisa ukuthi manje uthuleleni, am-check ukuthi usaphefumula yini, umelele, like ngathi nje akenzi enough and usezuyayizonda naye uqobo lwakhe, ngoba ngathi akamani nje enza good enough for umntwana lo asanda kumteta. Mawethu-ke manje siyadabuka-ke umuntu wesilisa bakithi ubethu uzoletha nje iy'mpahla ayithunyelwe emsebenzini, sekaba kugeli-ke sekumele manje aprovide a shoulder to cry on to her, ngoba phela usiyakhala manje. Yo guys, uZethu is going through the most and akafuni ukukhala phambi kaThumeka, akafuni ukukhala phambi kaThandeka, ufuna ukukhala kubantu nje abangekho close to her, ngoba akafuni ukubukeka njengengathi uyifeyila. Guys, ayakupheli-ke lapho. Le kwaZoleka benondodana lo wakaNgcokana guys, uLazarus, nakhona-ke kusavutha amalanga bomlilo. Namhlanje futhi-ke uLazarus-ke uphinde wamncoma uZoleka, wathi eyi yazi wena man, umuhle man, zibuka ukuthi njani, that's why I'm marrying you, you are so beautiful. Uphinde sayizolo guys, uZoleka wathi no, unkosikazi wakho uyahamba uye ofisini uyosebenza njengamanje. Nangampela-ke guys, wasondela-ke uLazarus-ke ezosho ukuthi hey yazi akumele ngabe siyaxabana kangaka. Wathi uZoleka-ke ama-partners, they are supposed to discuss things together. How is it that I am your partner but kunezinto engingazazi ozenza ngale emva kwami?
thatha ama-decisions ngaphandle kwami kodwa siyi-partners. Waqeda wamshiya kanjalo. Lazarus waphinde wabona ukuthi ish, ngeke mani, sonke isikhathi uma sizama ukubucuza amagabade ufica nje kungekho gabade laphaya, kukhona i-steam guys esingabucuzeki. Anyway, bahamba-ke baya emsebenzini-ke. Namhlanje-ke uZoleka bene-meeting noqhawekazi-ke beno-Portia kuzodiscusswa-ke le ndaba le ye-artificial intelligence innovation-ke abayiqalile-ke lapha enkampanini yaseKhosela Tech. Guys, bekade-ke kumnandi impela, kudiscusswa kamnandi up until kufika-ke Lazarus uthe efika nje wamosha izinto-ke ngoba kumane kwavela le ndaba ye-email address abayisendile-ke oqhawe beyisendela yena uLazarus engavazi forwardwe to uZoleka. Umane wathi qhawekazi bengicela ukubuza ukuthi ngithola nini impendulo ngale email le ekade ngiyisendile. Wathi uZoleka, what email? Wathi Lazarus, oh that one, don't worry, sengiphezu kwayo kahle kahle, sengiwahambisile wonke ama-results, so nizoyithola impendulo engekudala. Wathi uZoleka, how come ngayitholanga mina leyo email? Wathi don't worry sithando sami, I have figured it all out, so nje ungakhathazeki wena. Waqala wacasuka guys uZoleka. And to make things worse, to put salt in the wound, uPortia wamncoma uLazarus. Wathi yazi kunale idea uthe ukuthi fahla lapha enkampanini. Wow, I'm so impressed Mr. Lazarus. Lapho again uZoleka does not know anything about that. Yay guys, kugodukiwe kwayo endlini. uZoleka wawumuntu obusy nge-laptop. Lazarus knew ukuthi ayichase ngathi unyathele wrong futhi again. Wahamba uthenga a bunch of flowers. Vele-ke imali unayo, ushilo wathi amaphakethe akhe deep. Wathenga-ke i-bunch of flowers, wathenga i-present, waqeda wayibeka phezu kwetafula. Kwasho khona ukuthi vele uthengela umuntu ongesenandaba naye, vele u-rich ngokwakhe. Wathi yazi bengicabanga ukuthi siyikhiphe out namhlanje siyoshaya umoya nje, bengicabanga leya restaurant, what do you say? Wathi before sihamba bengicela sikhulume kancane. Eish, Lazarus washaya uvalo lamuthi heqe. Waqeda ugela wathatha imbali wayibeka nje esihlalweni, not even eduze kwakho, wayibeka nje eceleni imbali. Waqeda wathi please explain what happened today. Wathi what are you talking about? Ngoba ngithi sikhulume konke nje namhlanje sakudiscussa, ngichazile ukuthi kwenzakaleni. Wathi no, ngicela uphinde ungichazele futhi ukuthi kungani kube ne-email esendwe kuwena mina yanga forwardwa. Wathi no sithando sami, you were very busy, I didn't want to disturb you. Wathi no, a small cc nje uyi-forward nje, that wouldn't have hurt me, angiboni inkinga lapho. Wathi yazi kodwa nawe Zoleka, you're making a big deal out of this. Wathi no, mina into engiyibonayo lana kune-pattern eyenzakalayo. Wathi what pattern? Wathi kokuqala uqale wangidemoter, wathi angabe ngisabe i-CEO. Secondly, wahamba utshela i-board ngayo yonke lento ungangitshelanga mina. Thirdly, sekukhona i-email manje sendwa kuwena engafiki kumina. Yabona ukuthi kahle kahle lento iyi-pattern. Wathi but yazi sithando sami, I didn't think that this could. Wathi yeah, I'm sure you didn't think it could hurt me, but-ke it did. Qede lapho-ke uZoleka wayivala lapho, kwaphinde kwaxatshana guys kanjalo nje. And le dinner ekuthiwa kuzoyiwa kuyona, hayi singamane ikhanselwe, angiboni kusazohanjwa guys. Kumafekedana aphela lapho-ke amazwibela namhlanje. Ningakhohlwa subscribe and like and comment. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama ngiqobele ngiphathela amazwibela inimba angumhla ka-12 August. Guys, uzethu-ke namhlanje uvuke ekuseni ekwi-good mood ugirl. I-mood nje ukuthi like uzokwazi